kahle ngoMnazaretha. Amen. Wesazane eguqile phambi koMnazaretha engcwele. Usimapilo wakwadlamini usinga emaqhulwini esigudini saseNcinjeni phansi komshayeli nomkhokheli womculo. eMnazaretha nginovalo ngesaba emncane. Kepha uthi uShembe uNyazulezulu, uma usaba ngami nami ngiyokwesaba ngawe. Uma uyiqhenya ngami nami ngiyoziqhenya ngawe. Lapho ungidinga khona osizini ngeke ngize ngikwazi ukuba. Ngakho-ke eMnazaretha ngiyacela kuShembe angikhumbule iguqile phambi kwabantwana bakhe ukuthi engizokhuluma kube okuvela kuyo uNyazulezulu kungabi okwakithi badlamini. eMnazaretha ngikhumbula ngomunye unyaka wangaphosisi beku-2019 ngenza 2018 ngenza grade 9. Ngihlala nomama kepha kwathi lapho egula phakathi nonyaka ngicabanga ukuthi kwakuJulayi wangaphosisi. Wagula umama bengihlala naye-ke ngihlala naye yedwa sisobabili nje endlini. Kodwa egcekeni sibaningi ngoba bekusisithinja nabantwana bakamamkhulu. Uthe umegula umama wahamba waya esibhedlela ngasala ngedwa endlini. Kuleli khaya angisiyena wakhona. Ngeza ngazohlala nomama ngoba ezogana khona lapha kepha ngowasineyisikole ekhaya kwakhanyile. Uthi uma ehamba umama eya esibhedlela wahlala ngicabanga ukuthi wahlala kwaze kwaphela unyaka. Ngihleli ngedwa endlini eMnazaretha. Kuleli gceke kukhona abafana bala ekhaya. Uma kuwumuzi-ke onabafana kuyaye kuvame ukuthi kufike nabanye abafana bakuleminye imizi. Ababhemayo, abaphuzayo, zonke iy'nhlobo ey'fikayo. Ngahlala eMnazaretha ukuthi uma kuyisabatha ngisukume ekuseni ngihambe ngesabatheni ngoba ngakhuliswe ngayo. Kunzima eMnazaretha kulowo nyaka. Ngithi uma ngiphuma esikoleni ngiqeda ukubhala ngihambe ngiyobheka umama esibhedlela ngibona ukuthi hayi okunokuba kube ngcono kuyaba nzima kakhulu. Kwathi ngelinye ilanga ngiyombheka esibhedlela lapho abaze bangiqabela khona odokotela ukuthi ngingabe ngisangena ngoba ngakhala eMnazaretha ngibona indlela yeyiyo. Ngithi uma ngikhuluma engasangizwa nokungizwa engibuka ibona ukuthi ngiyakhuluma kodwa manje engangizwa. Kwaba buhlungu kakhulu kodwa-ke ngingekho lapho ngisekuthenini uShembe uNkulunkulu eMnazaretha. Amen. Kwathi ngoba ngangihleli ekhaya kwangikhona ekhaya kodwa kusekhaya kwangenzeka noma yini ngoba kwagcwala abafana. Ngilala ngedwa eMnazaretha ngimncane. Ngangadlwengula ngangenzakaliswa ngenziwa noma yini kepha ngoba uShembe wayekhona eMnazaretha wangivikela wangifihla phansi kwegama lakhe. Ngikhona nje namhlanje uShembe uNyazulezulu. Futhi ngiyabonga uNkulunkulu osebuhleni ukuthi wangigcina wangilondoloza ngakwazi ukuthi ngiqhubeke ngingadedi kule nkolo yakhe. Ngiyacela eMnazaretha ukuthi noma kunzima ukuthi uShembe ehlale kithi size singasuki kuye. Uthi omunye ubaba ekhuluma uthi obamba nangamazinyo mntanami ungaphumi kule nkolo. Nkosi nami
injumelo kaMfundisi uGcwensa. Uthi umfundisi uGcwensa ngelinye ilanga kwakunengane ehlala nabazali bayo. Le ngane yayivuka njalo ekuseni ihambe iye kwamakhelwane ingasahlali kuleli khaya. Ithi uma ihamba le ngane ingasenzi umsebenzi yakuleli gceke. Iyohla ivuke ekuseni njalo kodwa ilala la ekhaya njalo ekuseni ivuke ihambe yenze yonke imisebenzi yamakhelwane idlalele khona yenze konke. Uthi ngelinye ilanga lo mama wabe secabanga ukuthi akakayithengele okumnandi ingane yakhe ngoba kwakubuhlungu enhlizweni yakhe le ngane ingasahlali la ekhaya. Uthi lo mama ngayithengela ingane yami ngabuya ngayibiza ngathi noSibambane ngicela uze lapha mntanami. Wayinika izimpahla wayinika nakho konke okumnandi kepha ingane zange ikhombisa injabulo nokuthokozela lezo zinto yayithengele umama. Manazaretha kwabe sekuthiwa lwafika usuku olufikela noma ubani usuku lokuhamba emhlabeni kule ngane. Ihamba nje emhlabeni ikomakhelwane. Kwamakhelwane ababhekani nela ekhaya kodwa le ngane njalo ihlezi khona kwamakhelwane. Thoma Nazaretha kwamakhelwane le ngane bayithatha babe sebeyibeka esangweni isishonile sokuphumela umphefumulo. Bayibeka esangweni waleli gceke la kuqo. Abangayingenisa nokuyingenisa. Thoma Nazaretha le ngane yangcwatshwa kwenziwa zonke izinto yahamba nje emhlabeni. Kwathi emva kweminyaka engama-30 le ngane yabe isibuya ngephupho enganeni kaMfwabo. Isifika ngephupho iyabuza ingane kaMfwabo ukuthi ungubani wena, yabe isisho ukuthi mina ngiwungantu wakho. Ngashona kudala ngahamba emhlabeni ngesandla sombuthi wamakhelwane. Umakhelwane wayekade ngifake ukuthi chaza kule ngane kaMfwabo. Ithi mina ngingu-anti wakho. Ngiyacela ukuba ungicelele ukuba kwakho behambe ucelela intathelelo uShembe uNyazulwezulu. Ngoba lapho engikhona anginandawo, angitholi indawo engahlala ngoba ngangihambe ngokuthi. Nazaretha siyacela ukuthi uShembe asikhumbule ngoba noma sibonanga thina kepha izinto ezenziwa kithi kungenzeka zingasingenisi lapho esicela ukuthi siye khona nendlela esizamayo ukuba sizabe siye khona ngoba ngeke sisho ukuthi siyenza ukuya ezulwini kepha siyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe